Siyawuqopha umlando. Masegcine thina siyawuqopha. Ngoba, Abantu bayahlala, abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha. Ngoba, ngoba, Abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Masifike thina siyawuqopha umlando. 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 Masegcine thina siyawuqopha umlando. Abantu bayahlala, abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Abantu bayahlala, abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Masifike thina siyawuqopha umlando. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Oh, masifike thina siyawuqopha umlando. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Oh, masifike thina siyawuqopha umlando. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Masifike thina siyawuqopha umlando. Masegcine thina siyawuqopha. Ngoba, Abantu bayahlala, abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Abantu bayahlala, abantu bayajabula, abantu bayahlala, abantu bayajabula. Masegcine thina siyawuqopha umlando. Oh, masifike thina siyawuqopha umlando. Ngiyamthanda uBongiwe, ngifuna sishade. Ngiyamthanda uBongiwe, ngifuna sishade. Ngiyamthanda uBongiwe, ngifuna sishade. Ngifuna sishade. Ngifuna ngitholele abantwana. Ngifuna sishade. Ngifuna ngitholele abantwana. Ngifuna sishade. Malume, ngifuna ukuyovela ekhweni lami. Ngiyamthanda uBongiwe, ngifuna sishade. Ngiyamthanda uBongiwe, ngifuna sishade. Noma ngabe umude, ngihlala ngimkhumbule. Noma ngabe umude, ngihlala ngimkhumbule. Uyedwa. Sanibona abathandi bomculo kaMaskandi. Nibingelelwa uLihle waxhakaza umaphoyisa phansi kwamaphumulo emabomvini evuma isigodi. Ngithi anginethulele nali icwecwe lami elisha elizophuma ngomhla ka-1 November kube kuLwesihlanu. Lisihloko sithi Mbuyise. Ngicela ningisupporte kakhulu. Ngey3 izobe itholakala iCD yonke indawo naseDube, eDube Hostel izobe ilaunchwa. Ngey3 November. Ngicela siphelele eDube sizoyibonela ngidlala khona. Iyaphuma mhla ka-1 November kube kuLwesihlanu, izobe isisabalele yonke indawo. Oyidingayo engangithinta kule number 082 63 85 433, ebese ngesonto izobe ilaunchwe eDube Hostel eBioscope mhla ka-2, itholakale eThekwini workshop. Ngicela ningisupporteke bathandi bomculo kaMaskandi kakhulu. Kusetshenziwe la, izinga linyuke kakhulu kunakuqala. Ngicela isupport. Asambe siye emakhaya, siye emakhaya. Amawoleta sambe sobabona. Asambe, asambe siye emakhaya, siye emakhaya. Amawoleta sambe sobabona. Asambe, asambe siye emakhaya, siye emakhaya. Amawoleta sambe sobabona. Asambe, umndeni. Emandleni wami usungumo sengilinde imoto ibe ngihambe umngenandlini wami usumi ngomumo sengilinde imoto ibe ngihambe mina.